uNtshabeni ubabize ngezigilamkhuba laba abavaleleke emathunjini omhlaba emayini eStilfontein kanti uthi izakhamuzi ezizama ukungena emgodini ngenhloso yokubonelela laba ngokudla namanzi kukhona okusina kuzijeqeza. We are going to smoke them out. They will come out. We are not sending help to criminals. Criminals are not to be helped. Criminals are to be persecuted. We didn't send them there. And they didn't go down there for the good benefit or good intentions for the Republic. Those who want to help them, they must go and take the food down there. They will come out. We'll arrest them. Umnyango wezemfundo eGauteng umise ukudayiswa kokudla ezikoleni kulandela izigameko zokugula kwezingane emva kokudla ama-snacks eziwathengayo. Ungqongqoshe ehhovisi likaMengameli uthi uMengameli uCyril Ramaphosa uzokhuluma nezwe ngalezi zigameko. The president will address the nation in the interventions of the government is undertaking to deal with this situation. Kuleli sonto kuvele imbiko ethi ungqongqoshe wezokuxhumana uSoli Malathi uhoxisa umthetho osivivinywa wenhlangano esakazela umphakathi iSABC kusabhekwa indlela yokuxhasa lenhlangano ngemali. uNtshabeni uthi uMalathi akanawo amandla ukuhoxisa umthetho osivivinywa iSABC bill ngemuva kokuthi uvunyelwe yikhabhinethi. It's not a private member's bill. It's not Minister Malathi's bill. It's a bill of cabinet and the executive. So in terms of the law, he cannot withdraw it without coming to cabinet to agree for his withdrawal. uNtshabeni uchithe imbiko ethi uhulumeni uhlela kumisa isibonelelo sabangasebenzi. There were people who were spreading misinformation that we are seizing the SRD grants. That is not true. The Minister of Finance was very clear about the provision for social SRD grants. uNtshabeni umemezela ukuthi ukhetho lohulumeni bezindawo luzobanjwa phakathi kukaLwezi ka-2026 kuya kuNhlolanja ka-2027 kanti ikhabhinethi selivumelene ngokubumba ikomiti elizokwengamela lolu khetho.